la bazalwane kukhulunywa ngomfelokazi, kuphinde kukhulunywe ngomama owayekade yena-ke engayena umfelokazi, enomkhwenyana wakhe, umkhwenyana wakhe esemdala, esegugile, benganabo abantwana. Lo mama lo, ngokuthi wayehlezi embona u-Elisha edlula ngakwakhe, waba nokuthinteka, wacela umkhwenyana wakhe ukuthi bazalwane cela bamakhele ikamelo ngaphezulu kwendlu yabo. Ecela umkhwenyana wakhe ukuthi cela bamakhele ikamelo elizoba ngaphezulu, kuze lo muntu kaNkulunkulu uma esuke edlula la akwazi ukuthi afike akwazi ukuthi aphumule, athole nokudla. Uyayicabanga leyo nto, late Pastor Gumbi ngizomuzwa esho ukuthi leyo nto leyo kuba yayihlela kumuntu ongamazi uNkulunkulu, wayezoyibuka ngenye indlela enongathi unkosikazi wakhe mhlawumbe ungcolile, usefuna ukuhlala nendoda. Ngobani? Ngoba ethatha ukuthi vele umkhwenyana wakhe mhlawumbe usemdala. Kodwa lo baba lo wambulele ukuthi naye sama wambulele ukuthi umuntu kaNkulunkulu, akuzange kuyena kufike like into enokuthi mhlawumbe unkosikazi wakhe ngoba nakhe nisegugile usefuna ukuthatha omunye umuntu. Kuyena kwaba khona ukuthi hayi singamakhela, bamakhela, bamhlali, bamenzela iroom. Lokho kwagcina kusiza bona. Ngobani? Ngoba sebemakhelile, wasebuza encekweni yakhe u-Elisha, ebuza encekweni yakhe ayihamba naye uGehazi ukuthi lo mama akakambuza ukuthi yini ayidingayo. Wathi uGehazi akanayo indodana. Wase ekhuluma ku-Elisha ukuthi ngalesi sikhathi ngonyaka olandelayo uzobe usunengane. Okusho ukuthi into ikaNkulunkulu ngisho bekuthiwa udlula kusiphi isimo bazalwane, khona izimo esike sifike kuzona ezilikhuni, kodwa uNkulunkulu siyeza isikhathi esi-right. Ngoba leya mama leya nto wayeyenza nje engalindele lutho, ngokuthinteka nje ukuthi umuntu kaNkulunkulu nomkhwenyana wakhe, futhi wayenomkhwenyana o-understand-ayo into ikaNkulunkulu, ongazivesananga wacabanga. Uyacabanga esikhathini esiphila kusona, umkhwenyana wakhe engacabanga nje ukuthi hayi usulethe enye indoda endlini, usufuna ukuthi kuhlale enye indoda, like wayengacabangeli into ey'bhedayo, engiqonda ukusho nje lokho. Kodwa umkhwenyana wakhe akacabanganga into ebhedayo. Kunalokho wamnikeza isicelo sakhe unkosikazi asicela sokuthi kwakhele umuntu kaNkulunkulu, wavumelana naso, akazange abuke ngesayidi lokucabanga izinto ey'bhedayo, bamakhela. Okwagcina lokho kusiza bona, bayithola sebethola umntwana. Ngani? Ngokuthi bavumele kwangena umuntu kaNkulunkulu. So bazalwane, leyo ncwadi ingithintile, iyangithinta abazalwane, ngoba babe nabo as much befuna ukusiza u-Elisha, nabo babe nento abayidingayo. Kodwa futhi vele ngikholwa ukuthi basebenakho ukuthi vele sebekwamukelile ukuthi abanayo ingane, ngoba vele nomkhwenyana wakhe wayesemdala. Naye unkosikazi ngikholwa ukuthi wayesemdala, noma wayengamdala kakhulu, kodwa ubaba wakhona wayesemdala. Kuyagcizelelwa lokho ukuthi wayesemdala. Kodwa ngokuthi benza okuhle, uNkulunkulu wabavusa ngalokho, wabanikeza umntwana sebekhulile, bathola umntwana. Bazalwane, ziningi nje izimo, nokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uthi ubhekene nezimo, kodwa kusona leso simo leso asebenzise umuntu thizeni ukuthi kube uyena okusizayo. Bazalwane, nami nginobufakazi bento ekanjalo. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi asebenzise umuntu oseceleni ukuthi azoba usizo. Uthola ukuthi inkinga obhekene nayo, ubhekene nenkinga ngale ndlela ukuthi isimo silikhuni, yonke into ayihlangani. Mase kuba khona lowo muntu uNkulunkulu amkhethile. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyamletha umuntu, bazalwane, leyo nto sengiyibona kaningi nje ngikhula. Uyamletha umuntu ngaleso sikhathi, mase usukhululeke kakhulu wena, usunakho ukuthi at least nginayo umuntu engathi uma ngabe nginenkinga ngisondele kuyena. Avesana uNkulunkulu amenze nje lowo muntu ahlehle kuwena, kuze kuba ngathi mhlawumbe khona ukuxabana enike naba nakho, kanti akukho. Ingobani? Isiphelile i-chapter. Akafuni uNkulunkulu ukuthi udiphendele kumuntu, kodwa yena uyakhona ukuthi akunikeze umuntu
ozokusiza ngaleso sikhathi uma kunesidingo amsebenzise. Kodwa wena mase ithemba lakho lonke usulithatha usulibeka kuyena ngoba unakho uthi lo muntu ube khona kade ngidinga usizo kanje kanje waba khona wama nami usuthola umngani. uNkulunkulu unesikhwele bazalwane, ongafuni ukuthi ube nabanye uNkulunkulu ngoba ugcina usunakho, not ukuthi ngendlela embi ukuthi asibe awe thina ngaleyo nto. Siba nalokho kuba grateful ukuthi yazi ukuthi bani ungisizile, mase kuba khona kwena ukuthi sengithola umuntu engazi ukuthi manginenkinga ngizobalekela kuyena. Thothi umuntu usuyabona ukuthi hayi lo muntu waseshintsha manje kwenzakalani ngoba ungisizile nje, wasengasabi njengasekuqaleni, kanti hayi ukuthi naye le nto uyenza ngoba ethanda nomazi. Ingobani uNkulunkulu useyamhlehlisa, sesidlulile isikhathi sakhe ngoba umuntu nomuntu uNkulunkulu uyamletha leso sikhathi kuze azofeza into uNkulunkulu afuna yenzeke empilweni yakho. Nokunye bazalwane ngoba ade kukhulunywa umfelokazi wayethi kunamafutha, ukhuluma la ezwini owabuzwa ukuthi unani endlini wathi unamafutha. Ziningi bazalwane izinto edlula kuzona. Bazalwane mina nje ngizoyisho lento ngoba akulona ihlazo. January, February sekuze kwaba ngcono ngoba ku-March bazalwane. Indlala engingakaze ngibone bazalwane, uthola ukuthi la endlini kwami sokuthenga ukudla, sikuthenge kuphele isonto lithi liphela bazalwane, akusekho lutho, ukuthenga ukudla kuphela inyanga kungashayi ngisho umhla ka-5 kusakhona lokho kudla, siphinde sikuthenge kugcine sekuphela ngisho imali bazalwane, gcine sekuphela ngisho imali. One day ngathi ngibhizi ngibukela ifoni, mangithi ku-TikTok ngihlangane nomunye usisi ukuthi angisamkhumbuli igama lakhe. Yabo nje mangase kuthiwa ngiyaphinde ngiyaqondana nalelo asisi, ngingambhalela ngisho imessage eceleni ngithi ngiyabonga. Siyakubusisa ukudla masithandaza, kodwa bazalwane kubalulekile ukuthi mawuthenga igrosa uyibusise before uzuqale nje ukuthi uyisebenzise ukupheka ukudla. Made ubuye ukuyokuthenga ukudla ukubusise bazalwane, kubalulekile ukubusisa ukudla, kubalulekile. Ngikubonile njengoba ngisho bazalwane January, February kube kuphela ukudla la endlini, kuphela ngathi akukaze kuze ube khona. Njengoba ngisho ukuthi ubukuthenga kungapheli ngisho isonto sekuphelile, kuphelile uyabona ukuthi akusekho lutho. Indlala, imali, kungekho lutho. Angisho namanje bazalwane ukuthi sinemali, asinayo imali, but ukudla bazalwane akusapheli ever since ngalalela lo asisi. Ngoba kuyenzeka bazalwane ukuthi uyakholwa uyamazi uNkulunkulu, kodwa nawe kube khona la ngoba umuntu ufunda aze afe efunda. Kuningi okufundayo nakwabanye abantu, hhayi ukuthi ubona ukholwa wazi yonke into, khona ezinye izinto ongambuleleki zona. Bazalwane le asisi wakhuluma ngokuthi naye kubo babethenga ukudla esho imali eyisigaxa engaka, ethi inyanga ingapheli akazi babekuthenga kangaki. Uthi one day ba-decide nganoma ubani waqhamuka nalokho ukuthi abakubusise ukudla uma bekuthengile njalo bakubusise. Ever since bazalwane ngaqala ukwenza leyo nto kade kuphela uFebruary, angikaze ngibe nayo leyo nkinga njengoba ku-March nje, akazi. Ukudla akupheli, uma kwenzekile kwaba khona into ephelayo uNkulunkulu uletha amandla ukuthi kukhaveke iy'nsuku yiqhubeke. Bazalwane ngiyanicela nikukhulekele ukudla, siphila esikhathini esinzima. Nayo leyo nto into engaze ngi-experience kade ngikhula, into engaze ngi-experience nje ukuthi ngibone ngisho ekhaya. Mina ngikhuliswe uma single parent, kodwa ubethenga ukudla, kodwa lento ebengiyibona mina ngibhekene nayo manje into engakaze ngiyibone yenzeka ekhaya. Ukudla kuphele bazalwane, uthenge kuphela inyanga kungapheli ngisho isonto ukudla kusekho, sefanele ukuthi uphinde ukuthenge, ungajabuli ngisho uyokuthenga esitolo ube nakho ukuthi kuyaphela lokudla, kuzophela. Ungabi happy ukuthi at least senginayo into ethile, uvesane ube worried ukuthi mase kuphelile ngabe sengizothatha ngihlanganise nani. Bazalwane kubalulekile ukuthandazela ukudla, kubalulekile. Uma uphuma nje ukuyothenga igrosa, before uzuyithulule ubeke lapho oshekasi, ubeke phansi, mase uyaguqa phansi uthandaze uthi Nkosi ngicela ukuthi ukubusise lokudla. Ungakhulumi nezinto ey'ningi, khuluma ngento engabuya ngayenza kwakuphela uFebruary ngoba ngibuka iy'nyanga eziwu-2 zilandelana ukuthi angikaze ngiyibone indlala enje bazalwane besibhekene nayo. Ngabuya ngathi iy'ngane ningaze nikuthinte ukudla,
sabusisa, sakuthandaza, sakubusisa ukudla. Kuze ube namhlanje bazalwane ngikutshela ukuthi uNkulunkulu wenza isimanga. Angisho ukuthi sinemali, asinayo imali, kodwa hhayi leya nto ebikhona January, February bazalwane, inyanga ebilikhuni empilweni yami. Kuningi bazalwane okunye ngiyobuye ngikusho, kuningi. Kodwa nje ongikunothisayo ukuthi lo sisi engamthola ku-TikTok wakhuluma ngokuthi bazalwane sikubusisa ukudla. Ethi naye kubo ever since baqala bakubusisa ukudla akusapheli, sekuyahlala nje uze kuphele inyanga baze bathenge okunye. Hhayi le nto ade yenzeka. Makwenzeka-ke nje sebeyaphesha nalapha nalapha phakathi nesikhathi, but hhayi ngendlela ade kwenzeka ngayo. Bazalwane ubone ukuthi ngathi niyinqwaba endlini, asikho baningi thina endlini, mina nginey'ngane ezimbalwa. Kodwa nje ukudla kuphela ngathi angazi nibangaki endlini ngendlela ade kuphela ngayo. Wangisiza lo sisi bazalwane, wangikhombisa elinye isayidi ebengingalinaki, ebengiba nakho ukuthi mangibusisa kade ngidla kwanele. Kanti angazi ukuthi kubaluleke nokuthi ukubusise kwakhona uphuma nakho esitolo ukuthengile ukuthi inkosi kubusise kungapheli. Ngiyabonga bazalwane, ngiyabonga ngokungipha indlebe bazalwane. Nizomuzwa the late Pastor Gumbi eshumayo ekhuluma ngomfelokazi waseshunemi noma lo nkosikazi wayekade engenayo ingane uzongena emva kwami. Ngiyabonga bazalwane, uNkulunkulu anibusise, aqhubeke nje ahlale nani anibusise. Ningakhohlwa bazalwane ukukhulekela ukudla. Bomama niyokhulekela ukudla maniphuma ukuyokuthenga. Ngikubonile nginobufakazi, ngikhuluma ngobufakazi engibonile ukuthi wangisiza lo yasisi. Mangiphinda ngiqondana nayo leya nto ngiyoye ngiyifake bazalwane niyibone le nkulumo engayilalela yomunye usisi wayekhuluma ukuthi kubalulekile ukuthandazela ukudla ngendlela ekwenzeka ngayo. Ngiyabonga bazalwane.